Let's get into the 1K ZNTV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Abe MK beseke uzuma enkantolo kuntwela ezantsi ngenkundla yase Richards Bay kanti ke kweluleko abantu ngemali yempesheni yodumo. Adela Makhaza amalungu omkhonto wesizwe aphuma ke abhikisha ngaphandle kwenkantolo ephakeme eMgungundlovu lapho bekuvela khona kumholo waleli qembu Jacob Zuma. uZuma ke bebuyele enkantolo ngecala abhekene nalo lokuthengwa kwezikhali eAmstel lapho ke asolwa khona nenkampani yase France Thales Group. Amalungu aleli qembu afunge agomela ukuthi ke azoya lapho uZuma ewaholela khona upholo phezulu nabo bephume ngothilwalo okubala kokuhlalo uNathinhleko uFloyd Shibambu kanye nabanye. Usihlalo weqembu lomkhonto wesizwe kuzolonke uNathinhleko uthi bebuholi ophezulu baphume ngobuningi babo kuzokweseka umholi waleli qembu ongumengameli uJacob Zuma ecaleni abhekene nalo lokuthenga kwezikhali kuleli iAmstel. Njengoba ngamalunga omkhonto wesizwe silaka inobuholi obuthile obukhona size precisely to lend our support to the legal matter that the president of MK is faced with. Kanye namalunga leli qembu abebhiyoza ngaphandle kwenkantolo adele amakhaza athi azokweseka uZuma. Njoba siphume ngobuningi bethu kulamakhaza anje sizosupport upresident wethu uJacob Zuma kune case yeAmstel that has been going on for the past can't remember how many years, but ike yangena twice this year. That was before elections, and akakwazanga ukattenda because his health was not in a good state. So ke sithole announcement this Monday ukuthi izoqhubeka again namhlanje. It's a pre-trial. So siphume ngobuningi bethu sathi asomsupporter sikhombisa ukuthi sinaye wherever he takes us we will follow. Umshushisi kuleli icala Advocate Billy Downer uthi okwanamhlanje bekuzolalela ukuzilungiselela kokuqala kwecala kwezinhlangothi zonke okulindeleke ukuba kuqale ngonyaka ozayo. And your lordship then, in accordance with the agreement, postponed the matter to today for a pre-trial hearing with that history. As I have said then, we're now at a stage when, in our view, the only matters outstanding are your lordship's two orders in respect of the applications, and also then formally to postpone the matter for trial to the 14th of April next year for 2 terms, and then for further proceeding of the matter. Ummeli kaZuma Advocates Dalimpofu uthi ukususa kwaDana kuleli icala kusemqoka. The issue of the recusal or non-recusal of Mr. Downer is obviously intertwined and interlinked with the commencement of the trial. That goes without saying. That being the case, my lord, the NPA has 2 options. Either it insists on the commencement of the trial on the dates that have been proposed without Mr. Downer, with some other prosecutor. That's an option that's open to it, which has been open to it, by the way, all along. Ezindabeni ze1K ZNTV nguAyanda Dube kusemgungundlovu. Umasipala uMhlathuze nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uchaze kabanzi mayelana nezinhlelo zokuphothula kwenkundla uMhlathuze Sports Complex osekuthatheke isikhathi ngaphothulwa. Imiyalo umasipala uXolani Ngwezi uthi emva kwezinyanga ezi3 lenkundla izobe isiphothuliwe emva kokuphazamiseka kokusebenza ngenxa yezinto ezahlukene. Lena inkundla uMhlathuze Sports Complex esedolobheni eRichards Bay niyagcina ukusebenza ngonyaka 2022 emva kokuba iPremier Soccer League imisile uba isetshenziswa ukusingatha imidlalo. Emva kwalapho iqembu eRichards Bay FC yaphoqeleka ukuba ifudukele eThekwini ukudlala imidlalo yayo yasekhaya. Umasipala uMhlathuze uqale ixhaso lokulungiswa kwalenkundla nosekuthathe isikhathi eside. Imeya lomasipala uXolani Ngwezi ithemba kwezinyanga ezi3 lenkundla izobe isiphothuliwe uma kungabanga khona okuphazamisayo. Uzosasele ofanele ukuthi wenziwe nokuthi mhlambe isikhathi esisele singakanani ukuthi kwenzeke lo umsebenzi ukwazi ukuphela, ngoba sonke njengabahlali hayi njengobuholi nje kuphela sifisa ngabe istadium sesiphelile, ama team ayakwazi ukudlala la, nathi futhi siyingxenye ukuthi sizuze kumathuba ezomnotho azovela ngokudlala kwama team la.
ngichazeleke ukuthi umsebenzi owenziwa la akukhona nje kuphela ukulungisa lokho uPSL eminyakeni emihlanu edlule ayekhale ngakho ukuthi akulungile fanele sikulungise wazosivala istadium. Kodwa okunye kwakho kukukhulisa umthamo wabantu abazomumathwa istadium kusuka phambili. Kusuka enkulungwaneni ezine istadium besilesha 4000 before manje masiphela istadium so layisha abantu abayizinkulungwane ezisishagalolunye 9000 wabantu. Futhi ke sisakha ke manje ngokubambisana kakhulukazi noPSL ikakhulukazi ekuselulekeni ukuze masiqeda istadium ungazi ukuthi uPSL ke asakhanga in compliant with imigomo nemibandela yabo njengoPSL. Kuningi okusho kwengenziwe ekwakhiweni kwalenkundla kabusha yayisetshenziswa yiThanda Royal Zulu ngaphambilini. Imali le esiyibolekileyo imali okwathi kubukwa laba bawo engineer ukuthi kuze stadium silungiswe ngokwemigomo nemibandela kaPSL kungadingeka amalini kubukwa nomsebenzi wakufanele wenziwe including ukukhulisa umthamo westadium, ukufakwa kwama-lift, ukwakhiwa kweendawo zokudayisela ngaphakathi estadium, ukwakhiwa kwama-boardrooms, izindlu zo-refli, uku-eda kwama-entrances. Ama-entrances icisha semathathu la estadium okungena khona. Neminye imisebenzi ke ngeke ngize ngibale, ukufakwa kwama-parkings kabusha ama-VIP, ukwakhiwa kwe-canvas roof ukuze abahlali noma abadlali noma ababukeli bese stadium benganethwa imvula noma ilanga lishisa kakhulu bakwazi kuba under the roof. Ukwakhiwa kwama VIP rooms phezulu la kuzohlala khona izicukuthwane and izicukuthwane kuzohlala khona abantu almost abangaphezulu ka100. Ziningi nezingqinamba ezibe nomthelelo ekutheni lenkundla ingapheli ngesikhathi. Ngithi ke iyo ke ithu edeka kancane imali ezo-edwa ukuthi kunama cost ukuthi uservice provider wayengasebenzi ngaleso sikhathi kunempahla ekhona on site ngoba phela iarea yayise construction site yayingekho abandoned noma iyekiwe nje kanjalo kwakungalahleka impahla eningi cishe ngaphezulu esingayicost. So we lost about 3 months kuleyo period leyo ngoba indawo isetshenziswa amasoja long before that isuke intelligence enzima kakhulu, so movement restricted, and by the way we couldn't refuse ukuthi amasoja ezoba lapha ngoba iSA Navy nje yaseNingizimu Afrika iya relocate eThekwini isizoba based la eMhlathuze. Construction site akuyona uHR noma iprocurement office. I-construction site is a construction site, fanele kusetshenzwe negama liyazisho. We must construct kwi-construction site. Asifuni asidili nama-procurement processes kwi-construction site. So procurement offices must be done somewhere, and then kwi-construction site fanele kuze umuntu ozokwenza njani ozoconstructa. So we reject the approach by those who are labeled as construction mafias who demands 30%. Lenkundla kulendele ukuthi isetshenziswe amaqembu amabili okuyiRichards Bay FC egijima esigabeni seBetway Premiership kanjalo neMilford FC egijima esigabeni seMotsepe Foundation Championship. Omabili amaqembu azinze kuleli dolobha laseRichards Bay. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Umeluleki wezezimali kanye nomhlaziyi wezomnotho zimele usiboniso umtshalo useluleke abasebenzi kuba behlisa umoya futhi bengatatazeli ukuthatha izimali zabo odabeni oluthinta imali yabo yempesheni i-Two-Pot Retirement System okulindeleke kuqaleke ngasekuqaleni kwenyanga. Ekhuluma neze kulezi ndaba umtshalo uveza ukuthi ke kungakuhle abantu beqale babe nesiqinisekiso sokuthi ke banalo lonke ulwazi ngalolu hlelo kwaze sekuningi oluqukethe. Kukhuthazwe abasebenzi ukuba bangatatazeliswa ukuba nenqwaba yezikweletu bese ke bethatha izinqumo ezingezinhle ngodaba oluthinta impesheni olubizwa i-Two-Pot Retirement System, kepha mabazinike isikhathi ukuqoqa ulwazi olwanele ngalo. Enye izinto engazibiza ukuthi i-disadvantage ukufinyelela la abantu ungathola khona ukuthi unyaka nonyaka baya withdraw kuleli board leli nokuyokwenza ukuthi kwesinye isikhathi umuntu awithdrawe imali yakhe isincane. Wesibili sengaba ukuthi omunye umuntu uyobe sivele eseyinciphisile imali yakhe yomhlala phansi esesene income kuthi esengenayo income sekusele vele imali encane noma kwenzeka uwithdraw
ezizinto ozibhekayo bheka ukuthi ungayitshala kuphi le mali mhlambe ibe nenzuzo engcono noma mawukhokha lezo zikweletu ezikhokhekayo noma ke incane le mali masikhuluma iqiniso ukuxakeka kwabantu nomnotho esikuwo incane le mali kodwa noma incane isangaba imbeko ungayitshala endaweni ethile ikwazi ukuthi ikhule. Lolu buhlelo oluzophoqa abantu ke ukuthi bonge imali ukuze ke bakwazi ukuphila kahle noma ke sebathatha umhlala phansi. Lolu hlelo luzohlukana izigaba ezintathu kanti ke zimi kanje. Uvested kusho ukuthi u1/3 wepension yakho. Ngizokwenza isibonelo ngomuntu mhlambe esothi unepension ka900,000. U1/3 ka900,000 u300,000. Lo 300,000 uzothathwa ungene kwi-vested pot. Bese kuthi ke u10% okungaba u30,000 yona seeding capital ke engena kwi-savings umuntu angakwazi ukuyi-withdraw kusukela ngomhla ka1 September. Bese kuthi u2/3 walapho makulesibonelo engisenzayo ongaba u600,000 uzohlala wona ku-retirement pot kuze kufike isikhathi sakho sani sepension. Kodwa mawukuthi uyaresign after umhla ka1 September noma uyaretrenchwa i-vested le uzokwazi ukuthi wenze njani uyithathe yona kodwa le enye sibiza ngokuthi retirement pot yona ke iyolinda ithuba neminyaka yomhlala phansi. Umtshali uvezeke izinqinamba ngalo lolu hlelo. Ungajaha ukuyo-withdrawa ungakabi nolwazi oluphelele. Zinika isikhathi ngoba kusukela ngomhla ka1 September le mali iminyaka yonke izokwazi ukuwithdraweka. Futhi u30,000 awusiyilimit. Uyi-seeding capital okuyimali yokuqalisa. Njalo ke ngenyanga suyohlezi ukuthi u1/3 wama contributions wakho ungene ngapha kuma savings invested oyokwazi ukuthi noma nini uwithdraw okuyokwenza ukuthi kwesinye isikhathi uwithdraw seyinkulu lo mali sukhava nezidingo eziyinqala futhi usuliqonda kahle lonke lelo hlelo. Abantu ngenxa yekweletu bayatatazela bafuna nje ukudla kwasani ngenxa bakholwa ukuthi u65 years uyofika sebengasaphili. Yenye yezathu ke zithi bafuna imali yabo ingeyabo abasafune kwaluleka. Indabeni ize1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asitshelele eyitolo sibasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke usabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ke kuyihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Abe MK beseke uzuma enkantolo kuntwela ezantsi ngenkundla yase Richards Bay kanti ke kweluleko kwabantu ngemali yempesheni yodumo. Uhlalo ohlakala besifazane esifundeni King Cetshwayo Women's Forum uZandile Mashazi uthi ke izaguga ziyadinga ukuthi ke zihlale zenze lo mcimbi ukuzibungaza kwazi sekuningi esibhekene nakho kuhlanganisa nokondla abazukulu ekhuluma ke nethimba lezindaba uMashazi uthi kubabone kubalekile ukuthi ke benzele izaguga umcimbi njengoba kuyinyanga kaNcwaba. Njengoba kusongwa inyanga kaNcwaba nokuyinyanga yombokodo imicimbi yokubungaza lolu usuku kanye lenyanga ithe chithisa ka inhlangano besifazane okuWomen's Forum ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo yenzela izaguga zasemandlanzini umcimbi wokuzijabulisa kwazise kuningi esibhekene nakho. Kubaluleke kakhulu ukuthi ogogo bahlangane ngoba enkathi behlangene bayakwazi nokushare izinto ezibaphethe kabi. Uyakwazi nomunye ukubhobosha bade khuluma unesi la phambili nje uyabeza abanye ogogo bayakhuluma ukuthi hayi thina sikwazi ukuthenga izinto mayithi abathenga into eyinobiso yogathi bathi abanye sikwazi ukuthenga siphethwe abazukulu so nje kubalekile ngoba sekhulumile nje ugogo lona ukuthi akakwazi ukuthenga into emphethe kabi uzolale right so kubalekile nanokuthi badala kakhulu akusafanele kube khona into ebahlukumezayo sifisa ngathi lemcimbi enjengalo wokujabulisa ogogo ibinganda. Ezinye zezakhamizi ezindala kule ndawo zizokwalisa ukujabula kakhulu ngokwenzelwa lo mcimbi kanti zikhala kakhulu nangobugebengu osebandile kule ndawo. Esukujikile akusahambi ngendlela yaphutha yadansa wenyunga izinto zonke nje ezenzakalakho kodwa namhla le ntombazana ngiyethemba ukuthi iyakuchoboza konke lokho. Impilo esiphila manje inzima kakhulu idakamizwa iphekwa la emandazini. Sicela uNkulunkulu esisize ingane zethu zisemajele abazukulu bethu basemajele sicela uNkulunkulu esisize asibuyisela kulelizwe ingilozi yasibuyisela kulelizwe. Omunye wabahlengikazi oluleka kakhulu ngezokudla uthi kubalekile ukuthi izaguga zidle ukudla okunempilo ukuze singabhebhethekisi izifo ezamahlala khona.
Ukudla abadlayo kakhulukazi lokho abathi bona ukudla kumnandi baye besekho kuma benemali bethenga ama snacks bethenga izinto lezi engenayo impilo bese bajabulisa abazukulu bedle nabo. Kodwa namhlanje ke sibalulekile ngokuthi abaqaphele kakhulukazi ukudla okunosawoti omningi noshukela omningi namafutha amaningi ukuze bona behlale bephile kahle ngoba imizimba yabo ayidingi ukudla okunosawoti omningi noshukela namafutha. Kudingeka ukuthi bedle kakhulu ukudla okwezitshalo njalo mabedla ekudleni kwabo kube khona ukudla okunezitshalo kakhulu kunokudla okunosawoti namafutha. Lezaguga ziphinde zenzelwa nesidlo sasemini. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMandlanzini. Amalungu eqembu umkhonto wesizwe ku-Ward 15 ngaphansi kumasipala uMzumbe ahambeleke isagugu esineminyaka eyi-104 ukuyosipha-ke izipho. uWinnie Luthuli uthi-ke njengoba kusongwa inyanga yabesimame beyi-MK Party kule wadi bahambeleke isagugu ukuzosibonga nokusikhombisa ukuthi-ke sibalulekile. Uthi-ke lena indlela ukuthi-ke beyimbokodo babhekelelane. Amalungu eqembu umkhonto wesizwe ku-Ward 15 ngaphansi kwamasipala uMzumbe kwaQoloqolo avakashela isagugu esineminyaka eyi-104 ubudala ukuzosibonga nokusijabulela ukufinyelela kule minyaka esikuyo. Ilunga laleli qembu lithi kubalulekile ukubhekelela izaguga ikakhulukazi bona bengabantu besifazane. Uma siwumbutho sabona ukuthi kufanele sambele omama asebekhulile. Sathola ukuthi kunomama lekhaya osemdala oneminyaka e-104. Sathi ake simvakashele njengombutho simlethele izipho. Ujabulile kakhulu ugogo. Sifikile njengombutho saletha izipho ezihlukahlukene. Ugqugquzelelana nje ukuthi singomama kufanele sibhekelelane. Sikhona siwumbutho noma ngabe umuntu omncane ongasesona isalukwazi kodwa kufanele nesibona isimo salowo muntu ekhaya ukuthi uphila kanjani. Ugogo Bohlela uthi ukujabulele kakhulu ukuvakashela kanti ukuphinde kwavela ukuthi usakwazi ukuzenzela umsebenzi wezandla. Ngiyejabula kakhulu uma ngibona abazali bengivashele bezonginika izipho. Sathi inkosi ngababusisa yobusisa namakhaya abo lapho befuma khona. Ngiyabonga kakhulu. Angikaze ngiyibuke into nje. Ngibonge uNkulunkulu engigcine zingafika kulesikhathi esingaka. Ngiyaluka amacansi kade ngiyengithunge ngisabona ngisenamehlo ngithungela abantu engubo. Ngabuye lapha ngakha amacansi ngakha nezicephu. Nokwakha amaphilo bengikwazi ukufensa amaphilo. uLuthuli ube esegcizelela ukunakekelwa kwezaguga. Kubaleke kakhulu ukuthi ogogo baphathe kahle. Kubaleke kakhulu ngoba esikhathini samanje bothi uyabheka esikhathini samanje ogogo bayadlwengulwa. Sekhona ubugebengu obukhona ogogo bathathelwa imali zabo zempesheni. Ugogo ahamba ayohola uma esefika ekhaya imali siyathathwa. Singomama siyacela ukuthi abantwana abahlala nogogo babaphathe kahle. Elinye ilunga le-MK Party lithi bebezothatha izibusiso kugogo. Semdalo neminyaka e-104 kuyinjabulo enkulu ukuthina njengeqembu le-MK ukuthi sikwazi ukuthi namhlanje sivakashe sizobona ugogo osokhulile onaleminyaka osefike kule minyaka kuyo ngoba akujwayelekile ukuthi abantu asebengangogogo sibanake emakhaya kodwa siyaye kudume abantu abakude bese kuthi laba basemakhaya bangadumi. So umkhonto wesizweke ngaphansi kamasipala uMzumbe sithathele lithuba ukuthi cha asimvakashele ugogo sikhombisa ukubaluleka kwakhe emphakathini sizothatha nje nezibusiso simhalalisele kubaba uNkulunkulu ukuthi usemgcinile wazi waba naleminyaka asekuyona. Lo mbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze-One KZN TV ngisemthwalume kwaQoloqolo. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze-One KZN TV sikukhumbuzo bekuyizona beyihamba phambili usukwini namhlanje. Abe-MK bese-ke uzuma enkantolo kuntwela ezansi ngenkundla yaseRichards Bay kanti-ke kweluleke kwabantu ngemali yempesheni yodumo. Ake sibheke engosini yezomnotho.
iranda lakuleli liwu-17.72 emaqhathaniswa dollars America, libu-19.72 emaqhathaniswa euro, libu-23.43 emaqhathaniswa pound waseBrithani, igolide lona liwu-$2,518.16 ounce, wole ongahluzwe wona u-$78.65 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu Stellenbosch FC lizongena ke lihambela phezulu kumlenze wesibili umqhudelwano MTN 8. Lokhu kulandela ukuthi ke leli qembu lizibeke ethubeni elingcono lokwedlulela kwamanqamu alomqhudelwano ishayela ke ekhaya eMamelodi Sundowns emidlalweni womlenze oqala owandulela owamanqamu eLucas Moripe Stadium eAtteridgeville izolo kusihlwa. Igoli enqobe ngalo iStellenbosch kubeke yipenalty evaleleke phakathi ngoFawaz Basadin ngesiwombe ke sesibili. Umphemelo lomdlalo ubeke iStelize ethubeni lokwedlulela kwamanqamu njengoba izophinde etholane phezulu namasandawana komlenze wesibili Moses Mabhida Stadium eThekwini ngesonto ngo-3 ntambama. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyagoqa bese kuphathele zona sona namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.